Ngena bo. Sanibonani mama. Hey bo. Wena ngane yami. Mina mama. Hawu ngane yami, hawu ngaze ngajabula emva kwesikhathi esingaka kodwa. Ngane yami. Ngaze ngajabula ngane yami. Ngibona. Sanibonani mama. Ngiyabonga, ngiyabonga ngane yami. Hlale ngaphansi. Hawu ngane yami, ngaze ngajabula ukubona emva kwesikhathi esingaka. Eish, sesisiphi impela isikhathi mama. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu uyakugcina wagcina usuphumile. Ngimthandazo nje. Ngane yami ngiyabonga ukuthi ekugcineni wagcina uphumile. Umthandazo iyasebenza ngoNkulunkulu. Ngane yami akobe usifundile isifundo. Yazi ukuthi ubaba wakho wagcina ashiye emhlabeni ngenxa yakho. Ehlezi ekhala ngawe njalo wazwabulawa isifo senhliziyo. Abafowabo bazidla zonke iy'nkomo zakhe. Wena ungekho, kungekho umuntu engizolwa naye. Uphoxile ngane yami, kuwena wedwa umfana wami bantu. Ngiyazi mama. Ngiyalazi iphutha lami. Bheke nabangani. Ngiphethe impilo ngajaha impilo esheshayo. Ngeqa zonke iy'nyalo zakho uma ungikhulise ngazo. Kodwa mama, ngiyakuthembisa. Yabona ukuhlala kwami laphayana, uyivulile ingqondo. Isalukazi sakho uyivulile ingqondo. Ngiyomunye umuntu ungishintshile. Ungaze ngabuka izinto ngenye indlela. Kodwa uyabona ukuthi umngani unjani emhlabeni? Awudingi umngani ukuthi uphile. Baphi khona manje abangani bakho ophila nabo? Baqhubekile ngempilo, banemizi yabo, banemoto, banayo yonke into. Wena ukuphi? Uchitha impilo yakho yonke usejele wena. Makhaya, ngiyazi ngiphoxile already. Ngiyazi ngiphoxile kakhulu futhi. Kodwa ngifuna wazi ukuthi yonke le minyaka le ngiyimoshile ngingekho la. Ngizoyikhokha kulethe. Ngizovuka ngiyithintithe nami. Ijele lisho ukuthi ukuphela kwempilo. Kodwa lapho nasizofunda isifundo sokuthi sikwazi ukuthi siqale kabusha. Ngiyajabula ukuzwa lawo mazwi ngane yami. Sengathi ungawagcina-ke. Hayi, hayi manje ulethe lami ngikuthembisa. Ngiyomunye umuntu oshintshile. Ingakho besingaphuma isikhathi sami singakapheli. Ukuthi bese ngiyiphethe kahle. Okwenkomo zababa ulethe. Kwezinto zababa zonke zingahluphi. Zizobuya. Uzibuyisa kanjani ngane yami? Ungenzi into ephuma endleleni ngane yami uzobuyela ejele. Hayi, sobuyisa umthetho wethu. Ney'ndlela zami zokwenza izinto ziyenzeka, kodwa zizobuya. Makhaya wethu. Ngiyajabula ngane yami ukuzwa lawo mazwi akho. Ngiyaqalisa lethu. Bonge nje ukuthi uphuma usaphila endlini emnyama. Eish, lethu. Ngiyafisa ukuthi uphathe kahle ungaphinde ubuyele lapho. Hayi, olele bengikulo olethu. Akusejele le. Lapho uthola abantu badlana kodwa kuhlukene amazwe. Manje ubhekile manje. Chitheke igazi. Yabona ukuthi uNkulunkulu mkhulu ukugcinile wena wahlala inyanga zophuma. Siyabonga ulethu ukuthi singaphuma lapha namhlanje. Kodwa lapha akusendawo wethu. Eish, sola sami. Kumele ngigeze isinyama. Ngiqaxele nje, bekunjani? Eish, ngibhekile lapha ngane yami ngiyajabulile. Usile nje kodwa kuletha ugcina nje umuntu ngathi. Eish, kodwa ukwazile ukukhopha kulo daba khona ngapha. Mntanami, kumele ngamukele kodwa ngiyakuyibona. Ajwayelekile ukuhamba kumuntu sophile nanyaka. Eish, ngixakekile njalo lezo nsuku ngikhumbula amazwi akhe. Ngikhumbula iy'ndaba zakhe maziqala phezulu. Ngikhumbula amazwi akhe okugcina ezongibona. Ngitshela ukuthi akekho oyedwa ozophinde azongibona. Mhlambe naye usekuqhulele lapho ekhona. Khona ukuze emngcwabeni wakhe. Kodwa ulethe manje. Ngishintshe impilo zethu. Ngithembisa. Mntanami, kuhle makunjalo. Bonke nje. Singabambisani mina kade ngakuxolela ngane. Hey, ngifakele ukuthi icala sila sami. Ngizokwazi ukuya ngageza kuqala. Manje siyagezisha. Eish. Ukhona uba indoda. Ukhona ngempela. Lena nje udonsa iminyaka emingaka. Udonsela ikhekhe nje. Ugugu ibulele impilo yami. Ngoba manje bonke abantu bengikhula nabo baney'moto, banemizi, kodwa mina naye safana sihlale phansi sikhulume. Kumele angitshele le nto ebeyenziswa yini, ngoba sobabili siyalazi iqiniso ukuthi bekade eyifuna le nto, sezivumelene futhi uye wengincoma ukuthi kumnandi, yazi amantombazane futhi ezinhle into zokushiswa. Hayi, kodwa kumele akhokhe, kumele akhokhe, kumele akhokhe. Dark or blue? Kumele akhokhe. Hey. Waze wabanda kule nsuku ma. Hey, sekhethelo ngane yami. Yebo ma. Yazi mina into ekumele ngikwazise yona. Sengijule nayo isikhathi eside. Hey, kazuza ngaziphike manje ma. Ngane yami mina nginendodana endala. Uphi ma? Igama layo Mpiyakhe. Ebesejele sonke lesikhathi wena ukhulu. Hawu ma. Ufike namhlanje wena bungekho. Hayibo ma. Uphi ke manje? Uyabuya? Uyabuya kodwa usaphumile. Yo. Eyixwa indaba ezimbi ukuthi khona bengingakwazi kodwa ngitshelwe nje ukuthi kodwa ke ukhuluma ngomuntu usekhona manje. Ukuthi inhliziyo yami ibuhlungu ngento ayenza. So nje bengingafuni ngisho ukuphatha igama lakhe. Hawu. Ngisho umyeni wami washona ngenxa yakhe ingako ngangingakhulumi naye. Kodwa-ke sekwandlula singandlulisi. Kaze wadabukisa ke lokho ma. Kodwa kungcono ukuthi hey waqina. Ubuka manje sekuyinto nje esiyibalela le. Kungcono naye mayebuyile ephila ma. Sekuthi nje siqhubekeni ngempilo zethu. Nami ngibonga lo ngane wami ukuthi uphuma phila. Ngaze ngafisa ukumbona umfowethu. Uzombona before ilanga. Ukhumbule mina uma ngitshela nje ukuthi hayi ngiyingane nje la ekhaya ezelwe yodwa. Kanti ma unesigaqa esingaka. Phela wena since wakhula uwedwa. Ingakho nje uzocanga ukuthi uwedwa so nje. Yena nje ngangingafuni nje ukuliphatha igama lakhe kodwa uma sesifikile isikhathi sokuthi ngidlulise konke okwenzeka. Ngixhumanise futhi nazane kahle. Hayi nginesifiso sokumbona ma ukuze sikwazi ukwakha ubudlelwane njengengane zandawo. Okay, akungikhandela itiye ntombazane. Samlindile nje. Ibantu mama laba sakasethi. Akasangeni nkosi yami. Yazi mina ngathi manje mawunomfowenu odadewenu uphila naye. Mawunenkinga nje ushare naye. Yebo. Uyabuya manje. Awu ngikuphekile vele. Ngikuphekile ke futhi ma. Awu besengiphekile, awu ngathi naye sefike wadla nje. Ma. Ngicela ukubuza ma, wayeboshelwe lo umfowethu ma? Hey, ngane yami. Hayi ma. Kwakwenze njani ma ezeboshwa? Hey. Ngane yami, indodana yami yayenza into ezibuhlungu. Eziphi ma? Hey, ngane yami wayebamba inkunzi. Behamba amathaveni, bengahlali nje emakhaya, inje ziningi nje ngane yami. Ngihleka ngisho ukuzibala. Eish, kodwa mase kuyinto eyandlula asikhulume ngayo ma ukuze uzokwazi ukukhululeka. Angithi uyabona kaMamkhize. Uyabona mina noMamkhize asizwani nomndeni wakhona nje. Awungangizibuza ukuthi kwenzakalani. Ubona noma uthi udlala ney'ngane zakhona bekuxoshe. Ingoba yena wadlwengula ingane yakhona siphindanga sazwana bangizonda. Imfethu yaqala lapho ukuthi sazizwana ngale ndlela sabangani noMamkhize. Ingane yami yamosha yonke into. Njengoba ubona nje seyizitha nje kanje. Angazi manje besebuyile nje ukuthi sophila mpilweni. Eish, ma, kodwa mina enginesifiso sakho ukuthi manje ubebuyile enze ubulungiswa ma. Akuyona impilo leyo bekade iphila ma. Manje mina ngane yami angazi noma wamdlwengula ngempela yini ngoba kuseqinisweni ngathi bayahlangana ethaveni. Wamthatha khona untombazane ebusuku eza naye la ekhaya. So kusho ukuthi-ke azange bavumelane ngalo bavumelana ngakho. Intombazane nakusibona ukuthi ungcono umbophise. Kodwa nje wayethola ethaveni ebusuku eza nayo la ekhaya. Akwaziyo ukuthi kwenzekani ma, ngoba le mantombazane ma ave ithanda imali. Kungenzeka ukuthi waye isizathu sokuthi avume ma wayefunela imali kumfowethu, kwakuthi-ke vele mhlawumbe ayikho ngoba siyovele icala. Ingane yami mina ngazi. Kanami ziningi izinto azenza, ngikhuza ngapha nangapha, nobaba ekhuza ngapha, sabathi uyakhuza. He, kufane noma sidlala nje, sabathi sipheleza umlilo ngapha. Masithi sekungena amacala, ingane yami seyenza ukuthi mawuthi sekungena amaphoyisa ngiyiphikele. Hayi, lena kuyavele yangihlula-ke, ngoba ingane yavuka la ekhaya yaqonda epolice station, kwatholakala ubufakazi. Ma, asizame ukudlulisa konke. Ngiyabonga nje ukuthi ukwazi ukuthi ukhulume ngakho, ma. Njengamanje ma, ayi, ake siphume kancane kule nto, siqhubekele phambili ngey'mpilo zethu, ma. Qhubeke nalokho ngikwenza. Imoto ngathi ungena la isifuba. Ngizokhethela ngane yami. Ma. Yazi ngikhulumile izolo, ngakhuluma zonke imfihlo, kodwa khona ngikushiyile. Phathelene nani, ma? Hey, ngane yami. Phathelane nawe. Indaba ezinjani lezo, ma? Hey, ngane yami, ngiyazi angeke zibe mnandi. Kodwa-ke usukhula ngokwanele ukuthi ukwazi. Hey, ngane yami, kahle kahle wena uzalwa mina, okuseqinisweni. Kanjani, ma? Kuza kanjani, ma? Kwenzakalani? Ngane yami, uyabona bengikuthathisa okwengane yami, kahle kahle ngokwenza kwami ngiyakuzala, ngithatha njengengane yami, kodwa empeleni angikuzali, ngane yami. Ngakuthola ulahliwe eduze komfula, ugoqwe ngengubo. Ma. Ngithi ngiyandlulela, ngezwe ingane ikhala. Ngakubona kusibusiso lokho kumina, ingakho ngikukhulise kangangani nami, kwenzela yonke into. Ma, mina ngitshela ukuthi ngizalele la ekhaya, yonke into i-right, ma. Like, angikholwa, ma. Kuza kanjani, ma? Ma. Waba isibusiso kumina, ngane yami, waba isibusiso njengasiphiwe emva kokushona kwami, emva kokuboshwa kwampi yakhe. Kwathi nje yaqeda ukuboshwa, kwaphela isikhashana esincane, nobaba wangishiya. Wena Ma. wasuba umduduzi wami Yazi, ma. yonke le minyaka. Yo, angazi ngithini, ma. Khona abazali la ngaphandle abalahla iy'ngane zabo, ma. Ngiyazibuza ukuthi lapha ekhona loyo wangizala usizwa kanjani, ma. Nawe, ma, waba nasibindi, ma, sokuthi ungikhulise ungangazi, ma. Le nto le angazi. Mina ngakubona uyisibusiso, ngane yami, umduduzi wami, ngoba ngase ngisele ngedwa, nginengane eyodwa nayo ngiphuciwe yona. Yazi, ma, kusho ukuthi mina, ma. Maphathe, ngane yami, wena ufana nengane yami engizalayo, kungakuhlukumezi nje lokho emoyeni. Wena wala ekhaya nobaba la ekhaya, ngithi uyazi ukuthi naye wayekuphathisa kwengane yakhe. Yebo, ma. Indodakazi yami engithanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakwazi lokho, ma, kodwa ngiyazibuza ukuthi lowo muntu wesifazane lapha ekhona uzizwa kanjani, ma, ukuthi ngingakanani, ngiphila kuphi, ngidlani, kwenzekeni ngami, ma. Asikhohlwe, ngane yami, angithi mina ngikhona nguma wakho. Yebo. Yena wakulahla, kodwa uNkulunkulu wathumela mina ukuthi mina ngophephisa. Ngithi wena indodakazi yami engithanda, ungabusakhala, ungabusakhala, yezwa? Mama uyakuthanda, yezwa? Ungabusakhala, ungabusakhala, zakhetha kanami, ungakhali, ungakhali, thu thu thu, ungakhali, mama uyakuthanda, yezwa? Cherry ba. Hayi kahle wendodakazi yami le akunacheri la. Hawu. Indodakazi. Indodakazi kanjani ulethu? Uphuze ingane indodakazi ekhaya. Ufuna ukuthini ngempela? Uyakhona iminyaka emingaki la ekhaya? Ngihamba isikhathi eside ulethu. Empeleni nje ngane yami ngitshele nje iqiniso. Ingane le yabasibusiso kumina ingane nje engaphiwa yona ngatholela ngayikhulisela yona. Emva kokuboshwa kwakho nobaba kwangishiya yaba nje umduduzi wami nje empilweni yami. Uhlala nayo. Ukhuliswe yimina indodakazi yami. Ngiyacela ukuthi umthathe njengodadewenu. Udadewenu. Nawuthi wamthola olethu, wamthola kanjani? Wamadoda. Hey, ngimthola lahliwe ngane yami. Ngiyacela ukuthi ungakusebenzisi lokho dadewenu. Ngithola lahliwe. Ngiyazile olethu. Ingane yala ekhaya indodakazi yami ngiyayithanda. Esikhathini samanje khona abantu abasalahle iy'ngane madoda. Phela nto seyigcina kudala olethu, seyigcina kudala kusenekhathi isikhathi senzima. Manje sekuphila ngama-grant. Yini enzima? Bayakwenza. Ingane ngama-grant nje. Bayakwenzela umuntu ngeke uzumazi ukuthi ucabangani. Ngamthola nje ngamkhulisa namkhulile namhlanje. Qhubeke ngiphile. Uyaqeda ukufunda manje uzoba ngisiza futhi nami njengoma wakhe. Uyafunda? Ngimkhulisile yebo ngane yami. Fundiswa kuwena. Ingane yami ngiyasho, indodakazi yami. Uma engafundiswa mina ufundiswa ubani? Funda university. Yebo. Imali yakho. Hawu, impi yakhe. Angani ngiyasho ukuthi indodakazi yami ikhuliswe yimina. Uma engafundi ngemali yami uzofundiswa imali yabani? Hayi. Ingathi akukuphathi kahle nje lokho. Hayi olethu hayi ngokusho ukuthi ingane yakho. Hayi khululeka right. Usisi wakho nawe. Noma ngingajolile nje ingangiphathiseki le nto olethu kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngizozama ukumfunda. Philisane naye. Uphathe kahle udadewenu lokungakukho ukuzwisa ubuhlungu. Neminyaka emingaki umfundisi? Eyi, ukugcina lo. Ezingaki? Wesine. Hayi olethu. Simele ngiphuthume na. Usuyaphi-ke manje? Ah, olethu. Check nje indawo olethu. Kade ngihlala ngivalelekile angikwazi ukuthi uphinde ngivaleleke la. Okay, kodwa phela kumele ngikuhlanganise naye Nazana. Hayi, sahlangana olethu. Uma kusenezinto ebede ngiyilungise la ngaphandle. Kodwa ngathi awukho right. Kwenzakalani? Hayi. Hayi right, right. Wena, Hayi right. wena. Right, kumele Okay, ngane yami uphathe kahle. Yo. Hey Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami. Susale umcabango esemqondweni wami. Eh. Hayi ngibuyele ejele mina. Ake ngikwenzile vele beku wrong. Ngabona izinto ezizongilinga emoyeni. Hey sengikhubazile mina kodwa angibuyele ejele. Cha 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 cha. Cha. Zikhethelo, zikhethelo. Hey kodwa ukhona manje. Eish. Mhlawumbe ngikhuluma naye angisikela. Mhlawumbe angihlephuleka kancane. Eish. Focus, focus Mpiyakhe, focus. Ngibuyele ejele mina. Ngeke ngiyenze le nto la. Anamandla sathane. Ngeke. Ngeke. Hayi. Nje caution paper bengisayigcwalisa manje. Awuqheli. Angivezi. Hey. Yazi abanye abantu bazalwa bembethe yazi. Usho ukuthini ngalokho bhuti? Bayaxoshwa. Bayakhuliswa. Bayodliwa. Bayafundiswa e-university. Bayambeza la bembethe ngempela. Ezinye iy'ngane zidla emgqonyeni lapha phezulu. Azinabazali. Azinamarufu. Kodwa khona la vele bakhulu bafundiswe. Nenhlanhla ne? Kodwa bhuti yini lento oyishoyo? Kusho ukuthi manje ususho ukuthi uma kumele ngabe akayenzanga lento eyenzile. Ngikushoyo lokho mina. Uma uchaza ukuthini ukuthi abanye abantu Engikushoyo. Ukuthi umali utholani in return? Ubani? Umali utholani in return? Ubona manje lokho ngibona. Imali omele ikhokhiwe lezi. Uma lapho kude emalini musa. Hey bu. 10,000 nje. Hey, unenhlamba. Hamba lezi ungathobi. Wena sister wami, sisi wami ungathobi. Sister lami. Zombhadala ngani wena? Bhuti ngizofunda ngithole umsebenzi bese ngiyakwazi ukumsiza. Hayi, khululeka. Angisali. Hayi ngishintshile, wayijele ngishintshile kakhulu. Ngicabanga ukuthi ukutshelile ungalo wathi ukuthi kancane ngezinto mina bengizenza le. Ngiyongitshela. Ngizobe before ngiboshwe. Kodwa sithembe ukuthi uzokwenza ubulungiswa njengoba usuke ezolithola ithuba lesibili bhuti. Ukuze kuthiwani? Kuthiwa ingwe ayikaze washintsha amabala. Usho ukuthini? Ngiyadlala, ngiyadlala. Ngishintshile ne? Ngishintshile. Angizokubona. Oh, ready. Usaphumile. Phekeni la. Dade. Phekeni la, phekeni la. Cha yazini. Ngeke ngizomlunga amathemba ne. Ngizomlunga la amathemba khululeka. Yebo. Ayikunemali angeke ngiyokuletha. Yebo. Hawu, ndodana ukhona. Ngikhona ngolethu. Yazi ngahamba inyawo zami zibuhlungu. Eish. Awuzi ukwenyawo. Awungena kahle ulethu. Ngibekaphi mina? Nami-ke ndodana. Lana uvika le ngezandleni lakho lo. Coshiwe wakho lo uyangifundisa. Khokha imali engaka. Mina ngibekaphi? Ngitholani? Ngane wami sungaze ukhulume kabuhlungu kanje kodwa. Short story leyo lethu. Kodwa ukuthi le Shuthi izono zakho usuzithwetha mina-ke. Understand ulethu. Angikaze ngithi ngane wami angeke ngikwenzele lutho. Lokho angikaze ngikusho. Hayi ingakho kwesila, ingakho nami ngisila ngifuna ukubalela izinto engiyidingayo. Yabo le mali osuspende lapha e-university. For lokuzama ukuthi uba uzekhethela wena. Ngicela umuzi ke nami. Ngicela imoto ingane olethu olethu olethu. Yazi kubuhlungu kanjani ukubona ingane engangawe zinemoto. Bona ingane encane kunawe zinemoto zinemizi yazo. Ndodana ubaba wakho akushiyele ifa lakho alikaze lithinte umuntu likhona. Yebo. Ehhe. So likulindile sonke lesikhathi. Angazi ke uma ukhala ukhalelani. Uzekhethelo ubedla eyami imali, hhayi yakho. Eyakho imali ngeke lutho. Ikhona nje kumele. Shuthi eyakho imali angiyona eyami yababa. Eyakho yalo. Zekhethelo wakho. Nithi mina ubabakho wayishiyile sobabili amafa imali. Kunemali yakho kunemali yami. So uzekhethelo ubedla eyami. Eyakho imali iloki njalo nje. Hayi yakhuluma ke. Kumele nje ngifonele iloya nje ize. Bengingeke ngikwazi phela ukusebenzisa imali yakho. Hayi yakhuluma ngithi. Kodwa muhle ngazekhethelo. Hayi bo sothini manje wena? Hayi ulethu uncoma nje ingane yakho wethu. Right sisi wami. Wena ngathi wenzelani iy'nkinga eningi. Hayi lethi. Hayi ngokuthetha ngisho nje kahle kodwa hawu sisi wami. Ngicela uncoma sisi wami ukuthi ngimuhle ume kahle. Mina ngiyezwa la i-treatment yakhuluma. Uthe uphethe kahle. Qiniso vele. Ngoba uyazilandela iy'mfundiso zami. Uyazi into ayifunayo. Sho mina ngilandela. Bathi ngathi uyitshitsha already. Ngiqiniso. Hhayi ngathi songifuna ngathi hhayi. La Ngathi ngiyadlala. sekukuningi Nkosi. Awesome. Hhayi. Hhayi sekukuningi ngempela-ke manje. Umntana kuzopheka mina ne. Kuzopheka mina ngizonde inkulu. Khathazeki. Wena futhi. Hey, already. Hhayi. Relax. Hayi, sister lami nakhululeka. Uzophekani-ke? Hayi ngazi. Uzola amagama la nje nyama yangaphakathi. Alright. Ngajabulelani. Le ngane ngathi izongenzela umkhuba nje. Aba nemibuzo emingaka ngozekhethelo. Yazi ngasiza ngayiyeka imali yakhe nje yahlala injalo. Engathi akayithandisisi uzekhethelo. Hayi. Le. Kwenzenjani bhuti? Sengiyalala. Ah, ngizobona khululeka. Ngikhathazekile. Uzongibona. Ah, ngizobona sister lami. Right. Ah, sister lami khululeka. Khululeka. Yazi ngifuna ukuthi sibe izitha kanjena sibhayisana sibe inkukati nenja. Kukhu nempaka. Ngiyifuni leyo nto. Sister lami ne? Ah, leyo nto singayigcina. Yes. Angizwa bhuti. Singayigcina leyo nto leyo kanje sister lami. Yabona uletha umlungusa kanjani lakufundisa likukhulisile lokwenzela yonke into. Waweka ukuthi leyo mali yababa. Which means ingxenye yemali yabo. Ah, ngithi. Yebo bhuti wena kunjalo. Lalela. Kumele ukhokhe phela. Kanjani angikasebenzi bandla. Hayi. Ngizoyikhokha uma ngabe sengiqeda iy'fundo zami. Uyagada lokufundisa. Lalela. Lalela, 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 lalela. Hey, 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 hey. Lalela. Ngicabanga ukuthi ngikutshelile ngami ne. Tshela ukuthi kade nginquma abantu kade ngenza. Ma kuzokwenza kumina lapho. Ngabona isister lami. Khululeka. Wathi angakhala ngamsini. Angizwani yena umuntu otete imali. Ngizwani umuntu otete imali. Inyembezi zanginyanyisa sangiphalazisa. Mamela into ezokwenzeka la. Kusuka manje wena. Uzoba umuntu wami. Hayi bhuti angeke. Kanjani? Hayi bo. Indlela yokukhokha leyo. Imali yababa phela le. Mama lo khuluma ngayo uma wakho lo wakucosha. Awuna lutho la. Le. Le. Mukwatshela umuntu wamemeza. Kusaza cha njalo. Yes. Relax. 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 Kodwa ayikho enye indlela engingakhokha ngayo bhuti. Shifta. Shifta baba. Shifta, shifta, shifta. Azamile, ne? Shifta. Bakhathazeke. Relax. Zekhathalo. Yebo. Kwenze njani ngane? Ngiyacabanga nje mama. Uma ucabanga ucabanga uzokhala kwenze njani? Khuluma noma. Kwenze njani ngane? Tshela uma kwenze njani. Ma. Kodwa nginovalo lokukhuluma. Khuluma ungasabi. Uzasizakala kanjani uma ungakhuluma? Tshela uma kwenze njani. Ma. Khuluma noma njani kwenze njani. Ma. Ubhuti ma. Umuntu omu-introduce kumina wathi unangibhuti wakho. Ulale nami ngenkani ma. Uthini? Ulale nami ma. Ungene ekamereni ma. Kwenzeke nini lo? Akusekunamhlanje ma. Hayi bona ingane ngilini. Uthi ngifonele. Ma, ungene engubeni ma ngiqeda kukhumula. Shuthi soze washintsha ma. Ubhuti kunamaze wakhulumile. Wathi ngoyisoze washintsha mabala wakhe. Ma eqeda lapho ma uthi uyadlala. Sengiyakukholwa lokho ma ukukhulume ngenhloso. Wesiyakha uze la ekhaya kophuthume kuyashesha. Ngithi ngikudinga la ekhaya manje. Kuyashesha. Ibu. Ingane ngilinga. Ngitshengiselani mina ma. Phephisa ngane, phephisa, phephisa. Hawu. Impi yakhe usho ukuthi yonke lento bebayisho bekuyiqiniso. Hawu, phephisa ngane, phephisa ngane. Somela amaphoyisa azokuthatha kusesibhedlela. Nkosi, nasabathenga iviki ilingo ngapha kwavela izinye. Manje kumbizile mina ngangilisa ukuthi sengikhuluma izinto. Kodwa ekugcineni kumele ukhulume mntanami. Uzasizakala kanjani ngothula? Ma, Ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuba nesibindi wakhuluma ezwa. yo ngisabisa ngesibhamu ma, angiphephile. Khulule, khulule ngeke kubulale, ngeke kubulale. Angicabangi ukuthi uyafisa nje futhi ubuyele ejele, njengoba ebuye ejele. Angicabangi ukuthi uyakufisa lokho. Kodwa buka ma wenza amaphutha ku. Ngithi isilwane ma, ubuyena ma, soze washintsha. Oledi. Mamela. Wena yini lento oyenzayo? Enyenzayo. Usubona umfazi wena enganeni? Akususisi wakho lo, ngisingakutshela akususisi wakho lo. Uthe ngimenzeni? Uthe ngimenzeni manje? Wena umenzeni? Ungamthusi, wena umenzeni? Ngimenzanga lutho. Mina uthe Okusho ukuthi vele umkhuba wakho ukudlwengula wena. Isho ngikhipha imali zami ezingaka, ngithenga amaloya, ngikuphikela. Hawu ngane yami waze wangiphoxa. Ayikho into engizoyenza kusho ukuthi ufuna ukubuyela ejele. Ayikho into engizoyenza. Ngifonela amaphoyisa. Ayikho into engizoyenza. Hayi ngizahlukanisa abantu abangathandi, mina beyithanda lento besiyenza mos. Bongayithandi. Angayithanda kanjani nobhuti wakhe? Awusubhuti wakhe wena. Ubhuti wakhe. Angejele mina lo. Oyodwa khona emhlabathini. Usengifonela amaphoyisa. Hayi ulethi. Hawu lethi. Oyedwa manje. Amaphoyisa. Oyedwa manje. Wenzani? Ubuyele ejele. Wenzani kuya? Ubuyele ejele mina. Wena. Ngifuna usixabanise vele phakathi kwakunomalo wena. Uyaxoshwa le uzo ngithele ejele. Uyenzelani le nto oyenzayo? Ngene ejele. Pho wenzani? Ubuyele ejele. Pho wedlwengulelani ingane? Le ndaba le izophelela phambili Sotho. Fonela amaphoyisa ma. Ini? Olwethu.